Incwadi yomprofeti uHaggai, chapter number 2. Haggai chapter number 2, sokufunda khona uverse 9 yena nje kuphela. Haggai chapter number 2, verse number 9. Ncwadi yomprofeti uHaggai chapter number 2, uverse number 9. Siyafunda. Thank you. Haggai chapter 2 verse 9. The glory of this present house will be greater than the glory of the former house, says the Lord Almighty. And in this place I will grant peace, declares the Lord Almighty. Thank you. Le version engiyiquote lana ithi, "The final glory of this house will be greater than the first, says the Lord of hosts. I will provide peace in this place. This is the declaration of the Lord of hosts." Mhlawumbe kungenzeka ingqondo ikwenze ulibale yikho konke okuzokhulunywa after sifunde le verse. Kodwa masisummarize into uNkulunkulu athi angishiye not only to ibandla elihlezi phambi kwami, but also to the hills and the mountains and the rivers and the valleys and the heavenlies over the country South Africa. Si summarize ngokuthi ke heavier weight of glory. Cela sivala amehlo sithandaze. Baba wethu osezulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengokuba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengokuba nathi sibaxolela abasonayo thina. Amen. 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 Baba, siyalibonga izwi lakho. Ukuwa kwalo kule ndawo kusho ukuza kwakho kuyo. Adamu uthi ngizwe izwi lakho uhambe ensimini, because your word precedes your presence. We are confident of this, ukuthi you have found a place to tabernacle among your people this evening. Our hearts therefore rejoices before the Lord God, who is the rock of our salvation. And the joy in the Lord is our strength, by which we stand in excitement, in jubilation towards God our Father and to the Lamb that was slain before the foundations of the earth. With all humility of heart, Spirit of God, we are expectant of your move among us in a manner that only you have chosen. We will not direct you how you move among us, but as your servants, we give you the freedom of movement. Rather, we choose to follow your steps and move as we see you move. In the name of the Lord Jesus Christ, siyabonga kakhulu. Ithemba lethu ke lisenkosini yethu Jesu Kristu. Umqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Baba, siyabonga. Khuluma nathi kusihlwa nje, ukhazimulisa uJesu yena yedwa. Kube lakhe kuphela igama eliphakamayo, ngoba alikho igama elinikeziwe emhlabeni kuba abantu bangasinda ngalo, kuphela igama likaJesu. Siyabonga Baba. Dunyiswa njalo ke kuze kube phakade. Amen. The final glory of this house will be greater than the first, says the Lord of hosts. The final glory of this house will be greater than the first, says the Lord of hosts. Nkazimulo yokugcina yalendlu iza kuba nkulu idlule leyo yenkazimulo yokuqala yayo lendlu. It's very easy to ukuthi uphoseke esikhisini ucabanga ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngezindlu ezimbili ezihlukene, kanti ukhuluma ngendlu eyodwa, inkazimulo le ehlukile. Why sicabanga ukuthi ukhuluma ngendlu yesibili? Ingoba siyazi ukuthi ukhe uNebuchadnezzar uyenzeni yokuqala. Ngizomxolela namhlanje, ngizohamba kancane vele. I'm a slow speaker, ngizohamba kancane. Iyasinda lento ekuthiwa ngikhulume namhlanje, so ngizolokhu ngidonsa amandla nje nami okuyiphimisela. Right, so when we look at the record of history, ukuthi uNebuchadnezzar udilizile ithempeli, walishisa lawumlotha, and Then we think ukuthi uNkulunkulu mayesekhuluma kanjena, mayethi inkazimulo yalendlu iyakuba nkulu kunenkazimulo yokuqala, bese sicabanga ukuthi kuba sengazuthi ukhuluma ngendlu, yes, lendlu yokugcina, kanti ukhuluma ngenkazimulo yokugcina yayo yona lendlu. Angithi kufuna singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu utheni mayekhuluma ephendula uSolomon kwi-prayer of dedication, wathi uyakulibeka igama lakhe phezu kwalendlu kuze kube phakade. UNebuchadnezzar wadiliza indonga, but indlu kaNkulunkulu, which is spiritual, akayidilizanga. Remember, when people build for God, the building that will tap into the heavenlies, it goes beyond the physical, but it is spiritual before it is physical. Go and read to Genesis chapter number 11. Listen to abantu abaholwa Nimrod bakha that Tower of Babel, bathi asakhe indlu, umbhoshongo okhanda lawo lizothinta amazulu. That was not physical. You can't build a physical structure that extends to the heavens. But much as they were building physically, but also they were building an altar spiritual. Bari kona sizokwenza isakhiwo esizoba yi-altare okuzothi uma sikhona sikwazi ukuthi siconnecte nezwe lakomoya. So the building was not only physical, but it was also spiritual. How Daniel was able to give birth to a revival of going back to Jerusalem. He prayed 3 times a day with his window open facing Jerusalem. Mind you, there are no walls around Jerusalem. There is no physical temple. But umthandazo wakho uthandaza ubheke khona, lingekho ithempeli kodwa ubheke khona, ngoba amazwi ashiwo uSolomon uma ethi wonke umuntu Jehova owenza umthandazo wakhe ekulendlu, noma ngabe owezizwe ogogobele kaIsrayeli esendleleni edlula, mayephambuka engena kulendlu ebiza igama likaJehova uNkulunkulu kaAbrahama, kaIsaka nokaJakobe, muzwe as long as ethandaza kulendlu. You think ukuthi wayekhuluma ngeindonga? Ilento eyenza uDaniel, young as he was a teenager ma bethathwa bethunjwa beyiswe eBabel, but he already knew the power of the house of God, because the house of God is an ancient mountain. uDavid akhuluma ngayo kuPsalm 24 athi, ubani-ke oyakunyukela entabeni kaJehova na, azahlale ethempelini lakhe elingcwele na? Oh. Do you think ukuthi uNkulunkulu was interested in a physical building? Uma ebuza uDavide ethi, wena ufuna ukwakhela mina indlu, ngiyahlala yini mina ezindlini ezakhiwe ngezandla zabantu? David understood what God meant. Mhlawumbe ithini esinga-understandi ngoba sikwaZulu, but David as a Hebrew, a descendant of Abraham, understood the language of God ukuthi uNkulunkulu was telling David ukuthi, David, uma ufuna ukwakhela mina, you must go beyond ukwakha ngey'tini zemvelo. You must know ukuthi angihlala entweni eyakhiwe ngemvelo. Isakhiwo kuzomele usakhe akube yisakhiwo sikamoya. Yingakho ethi kuye, azizukwakhiwa nguwe ngoba wena uchithe igazi, meaning akamdisqualify uDavid to build a physical temple, but umdisqualify to build a spiritual house. Now ingakho ke la uNkulunkulu ethi inkazimulo yokugcina yalendlu iyakuba nkulu kunenkazimulo yokuqala yayo yona lendlu. Uyibiza njengendle khona while abafana laba uZerubhabheli besaqala bethi bayayakha again, kodwa uNkulunkulu uyibiza njengendle khona. Oh. Okay. Sizama sincane, soze sifike la siya khona. Soze sifike la siya khona. And then ke bayaqhubeka ke bayakha. Why uNkulunkulu athembise greater glory than the former glory? Wenza lesi sithembiso kulabafana baphambi kwakhe, Joshua and Zerubbabel, ngoba ba demotivated to carry on with the building. Abazalwane laba baqale nabo bebalekelela, kuhambe kwahamba bayeka, bayishiya phakathi indlu, babuyela kwayilowo nalowo wafuna ukwakha indlu yakhe. Angithi babuye ekuthunjweni, akekho umuntu onekhaya, wonke umuntu usefuna ukwakha indlu yakhe. Bayishiya-ke indlu kaNkulunkulu ingasaqhubeki ukwakhiwa. Baba discourage ke labafana, bayeka nabo. Ziningi izinto ezaziba discourage, ngicela ungakhulumi ngazo, bengahlelanga ukukhuluma ngazo namhlanje. You remember ma kubekwa i-foundation ukuthi kwaba nomsindo omibili ohlukene. Mafunda incwadi ka-Ezra chapter number 3, wahlukana phakathi umsindo lapha. Nithi iBhayibheli the elderly priests and the elders of Israel and everyone that saw the temple of Solomon, bona they wept, bakhala, while the younger generation engayibonanga indlu kaSolomoni bona babejabula, be-excited, kusabekwe nje i-foundation. We all speculate ukuthi babekhaliswa yini abantu abadala. We don't know. U-Ezra kabhalanga ukuthi sasiyini isizathu sokukhala kwabo. Most probably babecabanga kwababuyisela isithombe sendlu lekaSolomoni ukuthi yayinhle kangakanani, ikhazimula kangakanani. Remember, iBhayibheli lithi asikho i-structure on earth during that time esasisihle ukudlula ithempeli likaSolomoni. It attracted people from all over the world just to come and view it. It was a world's number one tourist site. Waze wasuka no-Queen of Sheba, kwanyakaza ne-Afrika. Now so mhlambe babekhumbula lokho, or else amanye ama-Bible scholars athi. Uma uZerubabel benoJoshua bethi lay the foundation, already by the size of i-foundation abayimisile, kwakubonakala ukuthi this temple abayakhayo will be smaller in size than that of Solomon. It's not in the Bible, but scholars are speculating ukuthi that could be the reason yokuthi bakhale. We also don't know, nami I don't know ukuba bekhaliswa yini. But uNkulunkulu ke ubona ke isidingo sokuba abamotivate labafana, uthi no, qhubekani bafana bamnakhe. Into engizoyenza njengoba nakha, ngizokwenza sure ukuthi ke inkazimulo yokugcina ezongena kule yendlu izoba nkulu kunenkazimulo eyangena okokuqala. Mind you, uma uNebuchadnezzar ehlasela iJerusalema, umphongolo wesivumelwano, umphongolo kaJehova, akwaziwa ukuthi washonaphi. Uma ufunda incwadi kaDaniel, kubalwa izitsha ezisebenza endlini engcwele ezathathwa zayiswa le, but umphongolo awubalwa, akekho waziyo namanje, awaziwa. Bonke abantu abacwaningayo i-history, i-biblical history, yilowo nalowo usho abakusho. Abanye bathi uJeremiah, who knew Nebuchadnezzar was coming, wawuthatha wahamba wayofihla. There are news ebelokhu zivela zithi sewutholakele. Abanye bathi no, the God sent an angel, wawuthatha wawuyisa ezulwini. Ziningi izinto ey'shiwo abantu. Well, ngoba it's not in the scripture, ngeke sikwazi ukuma ngazo la siyishumayela into ey'shiwo abacwaningi be-history. Izwi likaNkulunkulu elinamandla, sikhuluma lona. So it was not there. Remember, inkazimulo kaNkulunkulu ingene kuleli thempeli the moment abapristi bebeka umphongolo, bewufaka, bewubeka endaweni yawo. Kuthiwa ifu-ke, inkazimulo kaNkulunkulu yehla in the form of a cloud, yagcwalisa ithempeli ngendlela yokuthi abapristi kwafanele ukuthi bahlehle, bayekele uNkulunkulu enze lokho akwenzayo. Asimazi ukuthi wayenzani, akekho owambonayo, ngoba ababengabona baphuma makungena yena. Wonke umuntu wama ngaphandle. Ukuthi uNkulunkulu wayenzani ngaphakathi, we don't know. Akekho umuntu one-evidence, ayikho i-witness, but what we know ukuthi wama ngaphandle, kwama nama-rituals that were handed down by God through Moses. Lalelani bathandekayo, lalelani bathandekayo. We're gonna speak as strong as this ngoba we don't have time. Even worse for the church in South Africa. How I wish I was given that message to speak about the role of the church in South Africa. But it's not, it's a story for another day. Ingakho ngingathi ngiqinisile uma ngithi even worse for the church in South Africa. When God issues ama instruction okukhonza, he spoke from the mountain. They were handed down by him. Ukuthi when I am at the mountain, this is what you shall do. Kodwa when his glory descended from the mountain and entered the tabernacle, abapristi abaphethe umyalo wenkosi ukuthi kukhonzwa kanjani bayahlehla uma sekungena inkazimulo kaNkulunkulu. We need to understand as the body of Christ ukuthi there are things that we must be willingly stop doing when the glory of God, his weight, fills the house. We can't carry on as normal. Hallelujah. We can't carry on as normal. Even prophecy stops when he walks in. Hallelujah. Because the prophets are his mouthpiece, they speak on his behalf. But when he walks in, he can speak by himself. Amen. If he has come to speak. Amen. So one of the challenges that we need to graduate from is the mentality of refusing to let go. Oh. Izandla eziphethe azikwazi ukubamba uNkulunkulu. Azikwazi. Izandla funa zivume ukudedela. Funa zivume ukudedela ngoba lokho ezikubambile uNkulunkulu bethe kubambeni why niseza. And lokhu manje kubambile kuyi-reminder yokuthi someone is on the way. Someone is coming. Okay. Now, from lamazwi ashiwo uNkulunkulu, there is something that we must learn, bazalwane, ukuthi izinto zikaNkulunkulu zimbulwa zireleaswe in stages, and lama stages are we ascending order. You observe indlela uNkulunkulu asebenza ngayo, uzombona ukuthi no, uNkulunkulu akavela athulule yonke into at the same time. Whatever afuna ukwambula uyakwembula akudedele, but in stages, and stages that are in ascending order, iy'tebhisi ey'khuphukayo. One of the obvious signs, but uSathane uvamise ukuliphuphuthekisa ibandla ukuthi lingaboni ukuthi the moment we do not ascend in the things of God, sekusho ukuthi ke asisahambi naye, sesimhlubukile. Because God is God who ascend in the revelation of his glory. Uxabana noMose nje, uMose ume endleleni kaNkulunkulu, uNkulunkulu eascenda. He started small. What he go to the rock and use the stick and strike the rock once. For the second time, God now wants to ascend. Uthi now ungalishayi idwala, khuluma nalo. Washo ukuthi Moses ke wafeyila ke to let go. To let go. Uya kulona uyababiza ukuthi wozani nabahlubuki. Ayisicasukile indoda endala. Wafike nakhona wangali shaya nakanye ngendlela ayenze ngayo kuqala, walishaya kabili. Ngiyabona lokho kwesibili wayengasashaya idwala, wayeseshaya uIsrayeli ohlubukayo. Because uNkulunkulu akekho in a business of humiliating his servants. He's not. He's not. That's why we raise an eyebrow masibona someone who claims to be walking with God humiliating another servant of God. Now we begin to wonder. Hallelujah. Because uNkulunkulu had to protect umuntu wakhe. Wawakhipha amanzi edolweni. Kodwa umuntu wakhe ebe engalalelanga. Wawakhipha. Wathi awuzusafarisha indlu yonke ngenxa yokungalaleli kwenceku yami. Let the house and the flock drink. Wabizela inceku yakhe eceleni wathi Mose, asihlangane endaweni ethu yokuhlangana. Wamfihla ebantwini. Wamfihla phakathi kwabantu, wakhuluma naye eceleni, walalela-ke mfethu. Angizukubatshela. Sesibona manje sesifunda iBhayibheli. UIsrayeli. Akazange azi conversation between God and Moses nokuthi bavumelene ngokuthi ngeke sabawelisa iJordani, uzofa khona la ehlane. Israel never knew that until we read. Wamthatha wamfihla, kodwa lalela-ke mfowethu, eyi ngeke kusalunga manje. Yo. Hayi hayi hayi, bengithi ngambula inkazimulo engcono kunaleyo yokuqala, wangivimba. Labantu ke abazukwazi ke manje ukuthi inkazimulo yami i-endless. Ngidonsa phansi from a bottomless depth. Mangidonsa lapha kukho la ihamba phansi igcine khona. Manje uzowenza labantu bacabanga ukuthi kulokho esengikwenzile sengigcinile. I said, ay ngcono mfowethu, awukhuphukele lapha entabeni iNebo ulibuke lonke iKhanana bese uyafa khona. That's how extraordinary this servant of God. He died like Christ. Moses was never killed. He was asked to lay down his life. And God requested him, wathi ngizocela ufike uma ukhuphuka lapha entabeni usulibukile bese uyafa-ke mfethu. Ukuthi manje wayeyedwa. Ukuba kwakukhona owayekhona njengalaba ababekhona esiduzane kwesiphambano, babeyomuzwa naye esho amazwi afanayo athi, Baba, ezandleni zakho ngibeka umoya wami. But there was no one to hear him saying that. Wavele waphuma wagumula umzimba, wagumula umzimba njengomuntu ekhumula iy'mpahla eyongena eshaweni. Wahamba. But i-challenge yomuntu omdala wahluleka ukudedela lokho abenikezwe khona ekuqaleni. Ngoba njengoba ngisho uNkulunkulu izinto asinikeza zona akagcinile, usanyuka. Akaqedile, usanyuka. Angithi noJesu usho njalo kubafundi bakhe, hey sekuningi engifuna ukunikeza khona but not yet now. So ngamanye amagama uthi njengoba ngihamba nje the glory, my glory anikayiboni yonke. Ngoba khona ingxenye yenkazimulo yami engeke nibe nawo amandla ukuthi niyithwale manje. But ke ngoba fanele ngininikeze yona. Angithi izinto zikaNkulunkulu zi-positional and experiential. Zonke izinto zikaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakhuluma. Mayekhuluma, he states the position asibeka kuyo. But ukuthi i-position asibeka kuyo ithi asi-experience all during that time. We need to grow in the experience. Ngoba uthi mayithandaza kuJohn 17 uthi Baba inkazimulo obunginikeze yona ngibabonisile yona. That's positional. Kodwa mayikhuluma futhi uthi ke engikwenzile mina niyokwenza nokungaphezu. Ingeke ukuthi na ngizonishiya, but when I leave you I want you to remain and experience my glory even after I am gone. Ufana nalabantu abadukisa abantu bathi because uNkulunkulu usingcwelisile usenze sabangcwele then sekuphelele njalo. Hey, i-position le, you still need to experience that position. That's when now you must begin to emit lapha kuwe kuvele izenzo zobungcwele. Uthe ungcwele, that's positional. But now you need to experience that holiness. Ubona abantu bephila noma kanjani, abantu bethi bangcwele bangcwele, kodwa umuntu ephila noma kanjani. Okay, asibayeke lapho, sikhulumi nabo, sikhuluma nathi. UZechariah 4:10 uthi. Chapter 4 verse 10 uthi, "Who dares despise the day of small things, since the seven eyes of the Lord that range throughout the earth will rejoice when they see the chosen capstone in the hand of Zerubbabel?" Uthi ubani nje oyihluphayo adelele izinsuku zokuqala, ngoba uma into iqala, iqala kancane. UNkulunkulu uqala kanjalo, uNkulunkulu uqala kanjalo, uyathanda ukuqala kancane bese kunyuka-ke, yabo. Uma elandelwa yizixuku ezinkulu, uyathanda ukuthi ayivumele ayizimlandele, ayishumayeze, ayiphilise, ayinikeze nokudla, bese buye edonsa i-12. Eyi, akakusala isixuku manje, nina noma u-12 ake nize. Ababone, eyi, baningi nalaba abawu-12, ethi 9 ayisale, ahambe ne-3, ngoba akafuni ukuba trapped ukuthi ayibone seqala big, kanti nature yakhe ithi uqala kancane, qala lapha ezansi, akhule, akhule, akhule. Mawuzwa i-narrative kaPaul ku-1 Corinthians 15, you will notice ukuthi nge-ascension uJesu wayeshiye disciples more than 500, but on the day of Pentecost there were only 120. I-greater majority yayingekho kwi-upper room. Yayingekho kwi-upper room. So that's God ke. Nala kuZerubabheli ke uthi odelela izinsuku zokuqala uzoba senkingeni, ngoba kwamanye amavesi angaphezulu uthi the hands of Zerubbabel have laid the foundation and the hands of Zerubbabel will lay the capstone. I-capstone yileli tshe elibekwa lapha ekugcineni, indlu isiqediwe, bese liqhamuka kuzothiwa nhle. Once kwabeka i-capstone, kusho ukuthi now the house is ready for occupation. I-capstone is like bathini laba, bayazi laba basebenza kamasipala khona, le mvume lena uma kwakhiwa i-building ekhishwa umasipala ukuthi now ke i-certificate of occupation. That's a capstone. Ngeke ukuthi njengoba uZerubhabheli ethe mayibeka i-foundation, amakhehla kwa-Israyeli ayisola, ayibuka engazuthi incane lendlu, but ke the same hands of Zerubbabel will issue the certificate of occupation. So uzoyiqeda lento, noma ningayibuka nidelele nina nithi ayindawo, but izandla zakhe zizoyiqeda. So mvumeleni aqale kancane, aqale kancane, abuye ayeke, kube ngazuthi hey, ayindawo lento yakhe, nabantu ababukayo baze bamhleke. No, bangahleka abantu, but uNkulunkulu ezulwini knows. Now uyabakhuthaza ke. Bengithi uza khulumela amazwi ukuthi inkazimulo ezongena la izoba nkulu kunaleyo kuqala. Angithi phela manje ayikho i-Ark of Covenant. Now from history, kusukela ku-Exodus 40, uMoses maye present itabernakele kuNkulunkulu ku-chapter 40, then uNkulunkulu maye kubona enelisa ukuthi uMoses wakhe ngokwendlela yakhe, because God is a God of seriousness when it comes to patterns and measurements. That is why ethe mayekhuluma uSolomon ebhala kuPsalm 127 uthi, "Unless the Lord builds the house, the builders are building in, they labor in vain." In other words, ukungakhi noJehova, noma ngabe kuthiwa wakhela yena, kodwa mawungakhi according to the pattern and the measurements akunikezele uNkulunkulu, umeceleni, akakhi nawe. Inkinga ke, noma ungakhi noNkulunkulu, uyakha njengombhoshongo waseBhabheli, uyakha kodwa ungakhi noNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ethi step, side, your work will still continue. Akalona idlapha uNkulunkulu ahambe ebhidla izinto zabantu unezakhe. Hallelujah. Ngaqala ukuthi uNkulunkulu when he disapproves something uzoyibhidliza, no, uzoyiyeka akhe yakhe. On uthi ngizoyiqeda kodwa lela cishe sefanele sivale manje. On the mountain of Carmel, uthi uElijah, because we want to know namhlanje ukuthi ubani uNkulunkulu. If Baal is God, then let Israel worship Baal. But if God is God, then let Israel worship God. Usethi ke uNkulunkulu ozophendula ngomlilo uyena uNkulunkulu. Usethi ke kubaprofethi bakaBhali, lakheni i-altare likaBhali, while yena yakhe elikaSomandla. uNkulunkulu akanamona nabantu abakhayo. Abanye bathi bakhe egameni lakhe, abanye basuka bethunywa uye, bamshiya endleleni, bakhe into zabo. Nangoba siyaqhubeka bacabanga ukuthi basahamba naye. And into ebenza ukuthi bacabanga ukuthi bahamba naye ukuthi akabaphazamisi lutho, akabaphazamisi. Ma umshiya wena uzohamba yofuna omunye ozokwakha le nto yakhe afuna ukuyakha, iqhubeke yakho ngapha, iqhubeke neyakhe ngapha, but umlilo uzokwehla kule uNkulunkulu akha kuyo. uNkulunkulu akangeni esakhiweni esingakhiwanga uyena. He's very particular. That is why uma kwakhiwa we must be careful. One of the pains of the Holy Spirit agriva ngazo ngebandla lokugcina ukuthi ibandla elithanda ukwakha into eziningi. The church of the last days. Hayi man. Vula amehlo uqalaze. Kuyakhiwa yonke indawo. Akekho futhi nofuna ukusala, nongakho ubona ukuthi ah ngiyasala. Othi ngakho kwami nami. Mase ubabuze labantu ukuthi ubani uthe yakha. Mayezothi uNkulunkulu ubocela iplan nama measurements akhe. Ubone uzowathola yini. Because God is spirit. Ispirit is very particular with the details. Noma ngabe kuthiwa uNoah elekelelwa amadodana akhe omabili abakha umkhumbi, kodwa ngoba bakha according to the measurements. Mawufunda lapha kuthiwa akachezukanga kuma measurements uNoah. Yilento eyenza ukuthi kube uNkulunkulu ovala umnyango ahambe nesikhiye. Yabona ukuhamba kwakhe nesikhiye, uthi ke lo mkhumba kuwona owakho Noah, owami, ngoba isikhiye sikimi. Uyawu-ownarisha, uyawu-owna ngoba uNoah wakhe according to the pattern and the design. Now uthi ke eyi izoba nkulu inkazimulo ezongena lapha. Nangempela baqhubeka labafana bakha le yeka ukuthi le uHerod the Great walenzani ithempeli, walikhulisa kanjeya, walenza lalihle. But as you remember, ngishilo ekuqaleni ngathi the temple is not only physical but it is also spiritual. Kuthiwa nina njengamatshe sondelani kuyo ukuba nakhiwe nibe yindlu yakhe yokomoya. Yebo, now ke labafana ke kwathiwa ke abakheke uma selakhiwe ithempeli, njengoba ethi inkazimulo izoba nkulu nje kunokuqala. Angithi uyakhumbula ukuthi inkazimulo endlini yokuqala, inkazimulo yokuqala yalendlu ibithi mayifika yona uNkulunkulu ubuze bakhe. Ngisebenzisa igama lobuze ngoba ngifuna. Sisheshe si-understand indaba yokuthi sikhuluma nge-nature kaNkulunkulu ingambathiswe lutho, ubuyena uqobo lwakhe, ukuze uIsrael angakuboni ubeyimboza ngefu. Ifu was not glory, but the ifu was hiding the glory, ngoba inkazimulo yile uNkulunkulu athe kuMose, "Akekho umuntu obona ubuso bami aphile." So ukuze baphile labantu, ufuna abafihlele ngefu. Lapha efini kukhona yona. Angithi kugqabuka amasondo nje empi kaFaro laphana, kuwela ulwandle olubomvu, kuthiwa uNkulunkulu wayilunguza impi kaFaro esefini. Kusho ukuthi yabona ukuthi akalona ifu, walunguza esefini, waveza ikhanda, wathi kwaqaqeka ama-screws, kwaphuma amasondo ey'nqoleni, eveza ikhanda nje, wayilunguza. Angithi uyilunguza kahle, ngoba ngesikhathi u-Israyeli ewela, uNkulunkulu ujikile, ifu labuya leza laba ngemuva ne. Laba basezokumbona njengoba eveza ubuso elunguza nje, abasezombona, babhekele laba-ke aveza ubuso kubo. Akekho umuntu ongabona ubuso bukaNkulunkulu aphile. Yingakho ethi la maGibhithe engiwabona namhlanje. Usho ngoba uyazi ukuthi amaGibhithe uzowavezela ubuso, into engabona. Now, yayinzima le nto. Yabulala umuntu ethi uyasiza, Nkosi yami, kulanda umphongolo, uDavid ethi ubuyisela to the city of David eZion, ethi uyawubuyisa. Ubani igama lendoda eyalula isandla ithi iyalekelela ukuza? Athi uthi uyakuthinta. Ayi. Wafela khona lapho. But ngosuku lwesikhombisa, sorry, Luka 8, ngokomthetho kaMose, uyasukuma uJoseph, uthatha umkakhe uMaria nosana leli kuna 8 years. Ngesikhathi besuka beye ethempelini, kukhona indoda lapho ekuthiwa wena-ke i-date of death izohlehla, izolinda uzubona uKristu. Ngesikhathi uMaria benoJosefa bethi, "Hey, usuku lwa-8 manje, kufanele siyokwenza ngokomthetho kaMose," bathi basuka bayele kuze uMoya oNgcwele wathi ekhehleni lapha, "Sime, gijima ethempelini." Agijima ikhehla, agijima, afika, ubona ukuthi wase ngumuntu omdala ngendlela uLuka abhala ngayo. Uyabona ukuthi uMaria benoJosefa bafika kuqala kunalo, ngoba kuthiwa wathi mayengena embona umntwana esezandleni zikaMaria, wamcela, waya kuye, wamthatha. Usethi-ke, "Sale sewumukisa ngokuthula inceku yakho, Nkulunkulu, ngoba namhlanje amehlo ayo abonile usindiso luka-Israyeli nenkazimulo yakho." Now, nayi-ke le nkazimulo. Angithi phela umphongolo lowana umelwe uJesu, njengoba wawungekho kuleli thempeli lakhiwa uZerubhabheli noJoshua. uNkulunkulu ethi, "Qhubekani nakhe, ningakhathazeki ukuthi akuzungena inkazimulo ngoba umphongolo ungekho, ungezungena." Kanti usho nje uyazi ukuthi umphongolo uzofika sewumbethe inyama. UMaria benoJosefa bacabanga ukuthi bona nje bahambisa umntwana, bagcina umthetho kaMose, kanti sekungena kamphongolo ethempelini. Mara usembethe inyama manje, akasambethe ifu. Inyama ke manje yenza abantu babe ne-access, ukuze nowesifazane osegule for 12 years akwazi ukusondela ayowuthinta, angafi njengo-Uza, kodwa athi mawuthinta aphile. Nabanokhoko abalahlwa abantu bathi, "Nkosi, sisindise, mawuthanda ungasindisa." Athi, "Ngiyathanda." And the Bible is clear ukuthi wayebaphatha ngesandla banokhoko, ngoba inkazimulo seyimbethe inyama, and ukumbatha kwayo inyama efana nayabantu isithi. Sebengasondela ke abantu kodwa bengafi. Ungacabanga ukuthi uqedile kanti usanyuka. Isazobuya lenkazimulo ke manje ingasambethe lutho. Yafika imbethe ifu. God the Father yafika imbethe inyama God the Son. Mase kuza ke the last level of glory of God. God the Holy Spirit akasambethe ifu. Kwakungekho fu laphana ngemini yePentecost. Kwazwakala umsindo nje. And lo msindo ubangwa umoya, umoya uvula indlela ngoba ibona uNkulunkulu eze. Engakaze asuke eze, ubesuka embethe ifu noma wasuka embethe inyama, kodwa nange esuke engagqoke lutho. Kanti uyazi ukuthi usezofika agqoke abafundi. Uyazi ukuthi uzofica ingubo lapha la yakhona. Noma engafika Angizabona ngizama ukuveza nje ukuthi uNkulunkulu uqala kancane enyini. Ingakho ethi the final glory of this house will be greater. Most of the prophecies zikaNkulunkulu ngo-Israel, most of them, not all, but most of them, they carry a dual meaning. Because remember, uNkulunkulu ngo-Abrahama wayengayi ku-Israel, noma u-Israel kuyisizwe sakhe. Ngoba kuGenesis 11 wayidivide izizwe wangasala nasizwe yena. Kuchapter 12 useqale sakhe ubiza uAbraham ufuna uqale sakhe isizwe. Nakhona kuAbrahama akayi kuAbrahama uyadlula usendleleni uya kuzona zonke izizwe. Uthi through you all the nations of the earth will be blessed. So lapha ku-Israel uNkulunkulu uyadlula. Yingakho you will find yourself failing to understand what God is doing now. Uma wonke ama-prophecies akhuluma ngo-Israel uzowagcina uwavalele kwi-nation ka-Israel le elwa neGaza njengamanje. Ngoba uNkulunkulu njengoba ekuprofetha nje ngo-Israel kahle kahle uyadlula. He is announcing his ways and his will before azenze ezizweni. Uzi-announce through Israel. When you study the walk of Israel with God, you must then be able to see our walk with God. Because in Israel, God was announcing what was to come. Azokwenza esizweni zonke. Uthi umbhalo wamaHebheru, konke lokhu kwakwenzeka kwicovenant endala kwakuyisithunzi. Asikho isithunzi uma into ekhona ingekho. Siyahlupha ke isiZulu lento engisho. Asikho isithunzi uma into ekhona ingekho. I mean there is no shadow if there is no real thing. Because a shadow it comes from something that is real. Ngcono nasi niyasibona. Niyasibona nani isithunzi sami? Yeah. Noma ngingakaveli mina kusekhona into engisithile, uma sivelile sona, once wasibona sekufanele wazi ukuthi kukhona into e-real emva kwaso. That is why you must study how God moved with Israel. Noma kuyi-shadow, but that shadow is announcing the real thing that is coming. Oh, Nkosi yami. Then you hear people abantu bethi asekho phansi komthetho. Okay. Bayahlupha ngoba bavele bagcine lapho. Funa basitshele ukuthi muphi wona. Because you must remember bazalwane, funa singabi amavila okufunda. Ngoba iBhayibheli i-audience abantu ababebhalelwa babem-understanda umbhali. Naye umbhali wayebhala ngendlela yokuthi abantu ababhalelayo bayamuzwa. Yithina ke manje esesingebona abantu ababhalelwayo. Esesiqala ukungezwa. Because uma uPaul ethi asikho ngaphansi komthetho, singaphansi komusa, i-audience yakhe yayazi kahle ukuthi ukhuluma ngamuphi umthetho. Ithina nje sinabo ngoba samavila-ke, sifuna ukufunda-ke lokuthi hayi, asekho ngaphansi komthetho. Abantu befuna ilayisensi yokuphila noma kanjani, kanti kunomthetho kamoya. I-freedom in Christ akuyona i-freedom of democracy yokuthi usuzokwenza noma kanjani. The freedom that we have in Christ is a freedom when he releases us from the bondage of sin. He set us free, but when he transfers us to his kingdom, asifike nje senze kube banontanda, senze noma yini sithanda. No, we become his bond servant. Siba we become the slaves of Christ. Ukuthi this side we are willing slaves. Ngale kwaSathane we were slaves against our will, but this side we are slaves according to our will. We give ourselves in. Hayibo, akukwazi ukungabi islave kuKristu ezothi mufuna ukuze emva kwami, uthatha isiphambano sazi-deny. Sengiyasaba nokuchaza into eyiningi ngoba angifuni siphume late njengayizolo, kodwa ngiyezwa ukuthi le nto ifuna ukuchazwa ngoba baningi abantu badukisa abantu. Ya, uthi uChrist, "Deny yourself." Ingakho uPaul, uma ufunda iy'ncwadi zakhe, uzobona ukuthi usebenzisa igama uthi mina sigqila sikaKristu, bond servant. There is a difference between a servant and a bond servant, a bond slave. Isigqila lesi siyislave nje kuphela, yilesi sigqila esisebenza iminyaka ethile, kube khona umnyaka okuthiwa seziyakhululwa ngazo igqila, sihambeke leso sigqila-ke. Masikhululwa, sihambeke nomndeni waso, siziphilele impilo yaso. But i-bond servant, isigqila lesi uPaul avamise ukusibiza ngaso, ilesi sigqila esithi kumaster waso, "Mina master, sengifuna ukuba inceku yakho zonke iy'nsuku zokuphila kwami, mina nendlu yami, angisayindawo ya." Uma fika isikhathi sokuthi igqila ziyiswe emakethe, la ifike zidayiswe khona, uma ubona sesikhathele leso, siyise emakethe, ulande esinye. Lesi sona sithi, "Mina ngifuna ukuseva wena all my life." Lowo master kuzofanele asibeke uphawu, okusho ukuthi lolu phawu, uphawu nje lakathwala luhlukile, alufani nezinye iy'mpawu. Uma esami isigqila esiyinikele ukuthi sizongiseva all his life negeneration yazo, ngisibeka uphawu ukuze noma singabaleka ngelinye ilanga, sitholakala sintaza lapho osibambayo, masinophawu lakathwala, uyasibamba, usiqhuba, usibuyisela kathwala. Uma sizotholakala sisemakethe, simi nezinye iy'gqila, sifuna ukuthengwa ngoba mhlawumbe asisathokoziswa impatho yakathwala, akekho onelungelo lokuthenga isigqila esinophawu. Angithi uMoya oNgcwele uwuphawu-ke? Sibeke uphawu, kusho ukuthi izigqila zikaKristu manje, but willingly, kuze kube phakade. Hayi bazalwane, ngicela ningixolela, singayiqedi iningi. Sengilokhu ngihambe ngiphuma lapha, ngithola iningi lento, but let's try and summarize it ezongisiza. Wavala lamanothi, elivale naleli Bhayibheli. Ningabafundi beBhayibheli, sizolixoxa nje iBhayibheli. Ngihlale phansi, sithandaze emva kwalokho. Right, so bengithi ke uhambo lukaNkulunkulu no-Israel, God is making ama-declarations, and lama declaration wa-announce through prophets. They prophesy.